Ngoba izolo uthe ngokwazi ukuza kusho ukuthi Wesithwathwa wena. Mfethu, bodila nawe umgabadeli bephelele. Lalela. Ligama lami nguJinja mfethu. Awuthi yami nginenkinga lana ngathi silahlekile mfethu yabo. So sibheka leli dladla leli kunedladla eli double story la kuthiwa kwaNgwenya. That looks gay. Ya kwaNgwenya kunama Porsche awu3 ami ngaphandle, eyellow, ered ne no bahamba nami. Angithi ngibuza kwaNgwenya. Ngeke sibambe inkunzi. Awuthi yami phethe ikhamera ebiza kanje sesingabamba inkunzi. Ngimuhle kanje cha otsotsi sebeyaswenka kule nsuku. Abahlezi beclean. And bayagadwa, utsotsi ugadwa kanjani kuwuye utsotsi? Ya man, sifuna kaNgwenya lana kuhlala umlungu lona uNgwenya crocodile ya. Animazi? Kuthiwa uNgwenya mfethu asimazi. Okay, awukho umgaqweni ubonile phala uthi Gingi Indlovu Drive? Hayi lutho mfethu. Okay. Singavuya phambili mhlawumbe. Oh ya, ngizobuza bhuti wami. Mina igama lami mfethu ngu-King Ginger. Ubani wena mfethu igama? Ah, mina uCebo, bengibiza ngeqhwa elimhlophe. Oh, iqu Emhlophe. Iqhwa elimhlophe. Iqhwa Isnow. elimhlophe. Right. Uyacula awuthami ngithi? Ya, ngiyacula. I-artist, ushaya hip hop wena? Ya, afro pop. Afro pop. Ya. Like Black Diamond. Sure, style. Sure. Kukuphi emakhaya? Kha ngibona ubhala u-KZN ejezini. Kusenquthu eHlathi Dam. EHlathi Dam. Ya. Sisoma ubani kami? Ngu-Asiphe. Kukuphi ekhaya kha kha kha? Se-Eastern Cape, Sterkspruit. Sterkspruit, big up to Eastern Cape in Sterkspruit. Thank you so much, my brother. Sure. My brother. Sure. Awungiphi umuntu mfethu. Hawu. Cela qhola imhlophe, ngicela uyibambe mfethu mic. Cela iqhole. Cela. Cela. Sikuzwe ke bhuti, sikuzwe ke bhuti. Okay. Gqoka amacici, gqoka gqoka iduku. Imagine Cela being ukuzwa. able to build anything Guys, I hope you see the just by squad thinking here. about it. Siya Meet Base investigate. 44, Ukuthi ubani a uthitha complete kakhulu AI eNingizimu creation Afrika, is it platform. boys or girls? Sizwe ke la le uthini. Mina sengaphumelela oxanye ohlupheka unaphakade kanti abuzange etsheni wentombi idlozi lami lavelela phakama. Angisadriphiwe mama, angisadriphiwe mama, indlala nje mina ngisayazi, phinde impahla nje mina ngisakwazi, bangithelele ngalesifo lesi, buka manje sengu-money maker, bhange lami ligcwele umnotho, ngithi wangishiya ngisazama salala ngamazambane kanti mukhulu engimukhonzayo, impilo yami nje yashintsha kubona mina inkulungwane, vuke emashidini amhlophe, ngizwe igama lami emsakazweni bathi Ah. khwela imhlophe licindezele fike njengodwa emadodeni bathi umalambane uvukile manje. Kuphuma Niyakhala niyaphenika. Ya. Nawe mfethu ungakufinisa. Ungakufinisha. Yo. Mangifika mina uyafiliza. Yo. King Ginger uyabahlikihla. Yo. Namba mina ngiyayithintitha. Yo. Jotha mina ngiyayiphelisa. Ngoba mina ngiwushephisa. Mangisafuna uyatsheshisa. Hayi bafethu hayi. Ethandwa umuntu wami. Serious mfethu. So wayibhalela umuntu wakho? Angibhala nginayo like yabo uma uhethekile ngithi yabo. Like, ngike ngahetheka, so ingoma bengiyibhala just to Pholisa inhliziyo. Siyakuzwa mfana. Mengithi iqhwa limhlophe alihetheki. Alihetheki, hlezi liqinile. Hayi wena uthambile mfana wami. Wena you seem like the thambile one. Like, ngike ngahetheka, so ingoma bengiyibhala just to pholisa Ah ah, we are loading now. inhliziyo. Awuthi yami ngicela ukuba honest nawe. Sure. Hayi umnandi. Usho kanjani? Umnandi, mnandi, uyagijima. Sengisho Oh. kulo mculo wakho cha. Wow baba. Hey. Hawu bhuti. Usile phela. Hawu. Hayi mfethu ngifisela inhlanhla mfethu. Yabona mfethu unamadlebe uzwile. Hayi ungiphushuni. Kade ngikhuluma nobhuti Maporisa nje nami manje. Sure. Ngimkhumbuza ukuthi ngamuphi inamba yami. Manje ngicela ukuthi phela phinda ngithinte ngoba nami nginalo ithalente. Yabo. Hey kodwa ngeke ubhuti Maporisa noma ngathatha wena akakathi. Stress. Ya. Kanti wena wenzani, wenza umculo noma Ya yini? mfethu, mina mfethu Wenzakalani? ngilithempu kakhulu kunengoma yami entsha nje iphumile. Ucula nonke namajita? Bayangigada noma ngicula. Angithi abantu bayangithanda kakhulu manje bavele bangibambe. Manje bona babahlehlise ya. Yabo yabo nje bengithukile na ukuthi uzongibamba. No baby, sisho ukuthi nigada imali mhlawumbe. Hayi kuleka. So bhuti mina nesikhathi esingakanani nithandana wena no baby? 2 years mfethu. Mina 2 years. Ungathi yini oyithandayo ngo baby? Ah, uyangihlonipha. Uyakwazi ukuthi angicabangele mfethu, like yabo uma umjida mfethu kusenokwenzeka ukuthi mhlambe ubhayiziseka izinto ayihambi the way mfethu usukufuna khona yabo, so baby nokumtshela ish baby yazi kunento kanje encane angikwazi ukuthi hlanganise kanje kanje ngikwazi ukuphumelela entweni kanje, you understand? Uyangisupporta futhi nakulento engiyenzayo yabona manje sibuye ukuyoshoot music video like for TikTok. Sure. Bezongisupporta siyishuthela Asha! zonke into kanje. Uvuka Ngifisela ntombi. inhlanhla mfethu, kubalulekile. Wena sister ungathi yini oyithandayo ngeqhwele emhlophe? Ngiyabanda, it's very much. Snow White. That's what she likes, baba. Unesikhathi sami, uyangihlonipha. Like uneqiniso nje, whenever makunento ekhona uyacommunicate. Akabantu embhedeni. Akavele You wanna sekevela know? athi, "Ah, yazi usukwenzeke sa ah, ah." If ever like maybe besinama-plans, uyasho ukuthi eish, yazi khona into engathi ngizodileya lapha nalapha, and then uyasho Oh, ama-reasons. i-communication ikhona. Yeah. Eh, uyakuperformela futhi. Yo. It's very much cold. Ubonile nje nawe. So wena nje umuntu ojwayele ukuthola ama live performance. Yeah. Yeah. Nice. Ngikujela laba music awuthami, rates. Nihlangane kuphi wena nomamazi maniqala ukubonana? Ngangise ngangize Jozi. Sure. Yeah, ngumuntu like yabo njengoba ngiphusha In and music. out, KZN Jozi. Yeah. So mangize Jozi njengokulungisa into zomusic kanje, ngibheka iy'tulo mhlampe ey'ngcono, understand, ngizokwazi ukuthi ngithole indawo le engizorekhoda khona. Umuntu walana ke eJozi ngambona, understand, kwasho ukuthi ngiyabhayiziseka ngey'ndawo phela mfethu, uyaduka la. Yabo, ngacela yena njengomuntu engimbona ethemba ukuthi ntokazi co ngiphelekezela phela, yazi kunendawo kanje engiyifunayo, nani nani. Wakuphelezela naye. She's for the streets. Angakwazi. Wangiphelekezela, saqala lapho, ngathi ngicela amanamba akho ngizokutshela ukuthi ngifike kanjani Gadla, endlini, ish. yabo. Khona imhlobo. Wanginika Stop cheating my kanjalo. sister. Ngagadla-ke nami njengensizwa Ah, mfethu. uyakwenu. Ngagadla mfethu, ngeke uyeke isibutubutu into enje mfethu. Butubutu. Into ethi mayimile igcwele iphinifa mfethu, suka sambe wentombi phela lo. Hawu mfethu, hawu. Big up to iqhwele emhlophe mfethu. Cha mfethu, ngihappy, uthando lweni luhle. And mfethu ngiyacela ukuthi kulo creativity bakho mfethu. Umfake naye umamazi mfethu, uma ucreate mfethu lezi zinto umbonise mfethu ukuthi ukhona. And mfethu ngiyakufisela nana ukuthi kumculo wakho kuhambe kahle. But bhuti wami, ngifisa ukwazi kuwe mfethu njengomuntu vele okuyibalazwe. In a scale of 100 ungathi umuntu wakho umthemba kangakanani njengoba umbone egcwele iphinifa? 100% mfethu, ngimthemba mfethu, ithemba lami ligcwele ubhavu. Yo. Wena uzithemba kangakanani mfethu in a scale of 100? Like kanjani mfethu? Wena uzithemba, angithi yena umthemba 100%. Wena uzithemba kangakanani kulezi zinto ozenzayo? Phendula ndoda. Hawu mfethu, ngiyayithemba mfethu. Kangakanani in scale of 100 iqhwele emhlophe? Umbuzo nje umile. Ngiyithemba kugcwele ubhavu nami. Nawu 100. Yeah, 100. Ukhona nomunye umuntu onokumhlebela ukuthi uyamthanda ngaphandle kamuntu wakho? Lutho mfethu, yabona ngoba ngisaphethe isinqazo esinje. Uyena kuphela. Ngisatshela yena kuphela mfethu, noma ngivuka ngitshele yena, noma ngilala ngitshele Yazi yena. kumnandi ukujola lokho uncoma kanje. Anzili kuphela mfana wami. Elimhlophe. Anzili kuphela. Wami. Mamas, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? 100, 100. Wena usithemba kangakanani? 100 nami. Ukhona nomunye umuntu mhlambe okuhlebelayo? Wakhona, mara ngiye ngimtshele ukuthi ha bheka. Uyahleba. Yeah, ngiyamtshela ukuthi ha phela ubani bani sakathi, and angiyazi inamba yami ithulephi, and then ke simblock, siphume nje kuye. Simblock, teamwork. Kakhulu. Cela umbambe ngehug namathelayo. Hayi yamphakamisa. Indoda ejimile. Yeka ingane wena. Ha. Wena simkotela kangaka manje. Wamkotela kangaka pho manje. Ngithe mhage, ngisho ukuthi mqukule. Mhage. Cha mhage. Uthando enginalo ngimbonisa. Uye kulokhu umqukula lapha, you'll never know futhi ukuthi lo mfana lo. Eh, akazange sasho ukuthi maybe Hola. it's the last Sure, one. baba wami. Ah, manje into engisipana nawo kuma Uber lawo. Oh. Yeah. Sure. Laba senza nabo i-plumbing. Ngoba kuningi engisebenza kukho. Ithi nginidedele bafethu ngoba nani niyaphuthuma, nathi siyaphuthumela, sisafuna lo muzi wakangwenya la. Kulomlungu lo abathi lokhuzana. uWilliam. Like yini izinto zobugebengu nani nani No, no, sizokwazi no, ukuqaphela no, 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 mfethu. William Ngwenya, the richest guy here in this side. Richest. His name is William Ngwenya. Yeah, uhamba ngama Porsche u3. Umlungu. Yeah, umlungu. Ngwenya. Yeah, Ngwenya. NgesiZulu noma ngesiNgisi? Sa Crocodile. isibongo sakhe. Ngowakangwenya. Ya, kunenkinga Yeah, mfethu. mfethu, yeah, isihlobo sasekhaya mfethu, umkhulu, umkhulu odlala umkhulu. Kodwa ngingakafiki lapho mfethu, singidedele, but before ngidedele mfethu, kunento esenzayo la ethiwa i-loyalty test. I-loyalty test ithiwa by switching phones for 60 seconds. Ekuminciweke manje bobabili shaking. Buka uma friend uvele wabuka phambili uma isister ukhothana nolimi waya waya. Loyalty test ithiwa by switching phones for 60 seconds. Eh, Wena madoda. unika umuntu wakho ifoni yakho for 60 seconds ukuthi No, a-check on I'm not WhatsApp, my Facebook, sister, Instagram, my brother, ukuthi wena continue. ufuna nabo bani. Angithi wena awuthi awunankinga ngoba uyiqhwele emhlophe. Izinto zakho zimhlophe, zi-clean, ayinakungcola. My brother ukhumbula yonke into esibayenza abantu my sister. Amafoni, like amafoni oshisa ukuthi ifoni yakhe nefoni yakhe. Bengithi i-artist leli. Usehlule ukurhyma, usehlule ukuvumelana namaqedele. Mfethu, usho ifoni yami noma mina nawe shintshana ngamafoni, uthathe yami ngithathe yakho? Hayibo, ifoni yakho iza kimi, eyami iza kuwe. Yebo. Whip. Awubhemuso yakho ngiyayibamba la. Oh, eyakho ngiyayibamba. Eyakho ngiyayibamba. Awuphela kushuthi awuthanda ukuyibamba. Hawu, akafuni vele nangayo. Isithwathwa. Ihlezi umoya. Hayi sithwathwa. Iqhele. Letha Mina, letha mfethu, sister sibe mfethu. simbona uyibiza. Angithi wena uthe niyahamba namajita umuzi wakangwenya. Mina umuzi wakangwenya ngiyawazi. Nawu lapha lona amabhluma apinki la. Sekawazi. Umuzi wakangwenya Usuyawazi lapha. manje. Beba awazi awumazi ubaba ungwenya. Angimazi. Awumazi ubaba ungwenya. Ijampile ijampile. Oh, Man, hey. lo muzi besundlula ngincoma ngithi muhle. Angazi phela ukuthi wakubaba ngwena. Usuyawazi ke manje nawu ya umuzi wakabuka kangwenya lapha lona amabhluma lapha pinki ngaphandle. Nawu umuzi wakangwenya Okay ke lapha. khipha ifoni ke. DJ sekela yena. Oh, uthi umakhelwane wami ungamnaki unganaki unganaki. Mamazi, sile mak. Khipha phela ifoni. Hawu, Ibunginika sister uzoyikhipha naye. ngiyayikhipha kanje. Sithwathwa yehlisa umoya. Hawunaso Mina sithwathwa. bafethu nginegigi. Yeah, yeah. Oh, oh yekikini. Ya nginegigi bafethu. So hamba nawe, so khambisa. Yo. Or sikurequestele. Angithi mina kumele ngiyohlangana namajita engicula nawo oFrance lapho kumele siyohlanganani lapho. Okay, uFrance akunankinga somfonela semtshela ukuthi uyeza. And then sinirequestele nabo France. Not uFrance akafuni banginikeza abantu inamba yakhe ndoda. Kanti yasibanzima Eh, eh, kangaka le ayi, ndaba. Beba ume ngiyakhuluma njengendoda ume. Hayi wena Nazo- sabanga uFrance awukahle awukahle sesibanga uFrance ini manje. Asibanga uFrance akithi majita nini wena mfethu into ofike kimi wayisho nobaby ufike wathi wena nifuna umuzi wangwenya. Bengifuna ukubheka ukuthi nifuna vele umuzi wangwenya ngempela. Ngiyawazi umuzi wangwenya nawo lapha mfethu. Yo. Ngilo amabluma pink yabona lapha. Yeah. Khona umuntu obeqeda kwachelela lapha lapha. Lo Yeah. muzi lo wesibili lo grey. Izikhona Ngingena yini imoto ngaphandle? Because Imoto ekhaya angazi. kujwayele ukuba ney'moto eziwu-3 ama-Porsche. Imoto angazi kodwa nawo umuzi wangwenya lapha. Shuthi akukhona phela uma ukuthi imoto awuyibonanga. Yo. Because umkhulu wami mina unama-Porsche awu-3 and apaka ngaphandle. Ngakusho ukuthi phela sesiyaphikisana manje sho kumele kugcine wena. Wena ubuzobuza mina kodwa sekumele kugcine wena Ngicela futhi. ifoni angisafuni ukuya ekhaya sengifuna ifoni Khipha yami. ifoni. Yo. Baby nawe wena Yeah. ufakazela uya Ubaby uya. Wawungafuni ukukhipha ifoni. Hawu mfethu ngabe usuhambile yazi. wenza ukuthi uyazi nephethini nayi. Ule phethini yakho. Hayi ngeke ngeke wanginika. Yabo majita nizosirobha. Ah bafethu animeni ngeke ifoni yami kanjani ama madoda ngeke. Ah bafethu. Ngeke ngiyithathe. Yabamba inkunzi Ah dog. manje ayaphi kula majita ngoba afuna wuwe. Nayi yami yebo. Mnike yakho JJ. Namakhamera awu-3 yebo. Wayilwela kangaka ifoni Eh yakho? eh eh eh. Yabo? Abantu laba ngibazi laba why bezothatha amafoni. Yabona yini? Ah bafethu akukwazi ukuthi ngingafika nizothatha amafoni Three ethu la. plate yabo. Mfethu ngicela ifoni Ukhombise i-iPhone. nginikeze yena. Musucabanga Ulake ukuthi JJ. ngizobaleka nefoni yakho. Woza ngapha, woza ngapha. Hayibo kanti why? Baby wena 3 plate. Why? My brother stop shaking. Isho umusa rocking with style ke. Yambo uphole kanjani? wena 3 plate. Pholile ubusa. Why? unganika umuntu ifoni umuntu ongamazi umazelaphi wena ngoba uzomnikeza ifoni umazelaphi Wakukhapha nje nawe angakwazi. Sizo exchange amafoni. Mina cheat my sister. Inqoba ugebenga abantu bayabulawa abantu bayatshotshela bayakhuthuzwa la inqoba sokhuthuzwa kanjani ngenxa yamakhamera. We artist njalo ungakukhohlwa. Cabanga ke. Isino Ngiyaqopha lapha mina. We artist. Yenze nje lento oyenzayo. Qhubeka nje. Khuluma myeke khuluma. Yeah. Kuyatshontshwa kwenziwani? Yabulawa. Hayi qele mhlophe uyahlupha wena. Soqala ngentombi yakho. Ya sheshama futhi mina ngifuna. Noma siqale ngawe. Qalani ngaye. Ngoba singaqala ngayo. Yiphi Nenzani kuye? Kuthiwa ladies first baba. uzobona. Yiphi yakho la sisi wami? Ile. Okay. Cela ungivulela. Ah ngabe uyadelela uchithela ngemobisele. Ah uyadelela bhuti wami. Baba ungasabi, ungasabi. Phethe mina manje. Okay now WhatsApp. Okay, mase ngithi type uzotype la ne. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama Wabaleka nefoni yami. Eyeyi. Makuvela igama leminye imigodoyi la ungitshele ngoba labo bantu uzobe kuyibo abadla umuntu wakho yazi. Nje. So yehlisa umoya. All right. Manje mawuthi abadla umuntu wami mfethu. Ah wena ngathi unokuchinsa phakathi mfethu. Ngathi unokuchinsa phakathi. Mama uthi badla umuntu wami kanjani? Ah. Angithi bazovela lana. Nina niyazana? Nikela ukulo my brother. Angithi ngiyakuchazela ukuthi lento isebenza kanjani. Ifoni ezokutshela ukuthi wobani abadla umuntu wakho. Relax. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to take the chances ukuthi ubani odla umuntu womuntu. Type lapho uthi I love you. Washa. Siswami right. Washa. Washa abafana njengoba uphelele kanje. Bangishela nje kaningi. Bangichaza kodwa couple goals. Niyababona ngoba people bagqoka amaduku. Sikhethele isnow white sami. Ya ini uyavela yini wena? Ya nangu la mina Xolani siyabonga Hayibo. aphiwe. Bathe Bathini? I love you. Wena uthi I love you kubo. abobani labo ngena ufunde. Xolani. Ngena ufunde. Hayi Wena uthi I dlala. love you. Hayi Xolani. nje umoya. Naye wathi I love you too baby. Baby. Baby nakho baby. Hayi ngiyasho ukuthi ifoni isicofile kangiyazi. Ha! Ha! Mfethu yazi Assess amantombazane. And they will kill us these girls. Funa ichofile. Since when? Uba uxolani. Manaka, manaka. Ngoba izolo uthe ngokwazi ukuza kusho ukuthi ubunoxolani. Eh. Nakhu nje. Yabo. Siswami pho why uxolani Foni vela ngiceba. vela no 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 no. Lokhu Why ichopha. pho uxolani vela under I love you. Angabu why ubuza ukuthi why ngishada noxola? Angithi uwongiforce ukuthi Oh, ngishade niyachitha. noxola. Ewe. Oh niyachitha. Asishidi siya siya textana. Bachetha. Hawu. Mani ikuphi ikona kuphi okukhona ukuchitha ukuthestana ikona kuphi enikwenzayo? Ngoba nakhu nakhu izolo bu izolo mina ngitheni kuwe ngo6. Ngithe uza ngithi. Wena Wathi wathini wathini? Utheni? Uthe ulela ngithi. Eh. Lani uxolani uthini? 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 Uthini mayithi woza wena uthi ngiyeza. I'm Yo. on my way. Uthini? Bengidlala bengingekho on my way mina. Ha. Oh yena uyakwazi ukumnaka umphendulo kodwa mina akwazanga ungiphendula. Yeah, yeah. Awufuni ungithengele idatha bra so ngizothetha njani So nawe uxolani njalo? ayithenga idatha. Eh uyangithengela uxolani. Sure. Siswami So uma brother manje wrong. So kuma brother. idatha. Angifebi siyaxoxa nje noxolani. Awuchaya utype lapho uthi sex. Sibone ukuthi uxolani uyavela. Washa. Washa. Angazenzi nje msulu. Angazenzi nje. Cha siswami sisakhuluma ngawe lana. Manje wena uma usujampela Are those bums operating elsewhere? Ngimsulwa mina. Uyavela nixolani mfethu ngitshela ukuthi uthini bathini nge sex. Ipentshisi umsendele ipentshisi. Umsendele ipentshisi. Hayi mbhoboza. Hayibo. Ungibhoboza kanjani ngepentshisi yini ipentshisi angithi Ipentshisi Sinalo ifruit ipentshisi. ifruit lendawo. Iyadliwa ipentshisi. Ipentshisi. Wena unika uxolani isithelo. lutho. Yeah? Lutho. Unika Cha siswami nawe usuphika mfethu ma angithi uyasho ukuthi akakuthengeli idatha. Into ekwenza ukuthi uyekuxolani ingoba Ngikhulume wena. noxolani because of izolo uye wangisendela idatha and then that's it. Akukho Pho ukuthi pho u I love you usungenaphi pho? umuntu nje uyamtshela ukuthi umuntu uyamthanda. Ah, kanjani? Uyahamba mfethu. Uyaphi? Kumele ngibukele izinto lezi. Yazi wena mfana ngiyakufanisa wena. Kumele ngibukele izinto Uzabe lezi. manje my brother. Uyena ne? Kumele Eh, ngibukele izinto lezi. Kumele ngibukele izinto lezi. eziphi? Lezi engiyibona la Asibone efonini. Kumele Uyadelela. Buka imobisel. Buka imobisel. Awuthiyami. Mina kunazinto la mina ngicela ifoni yami. Siswami, ngihambe. siswami ima ima ima. Wena siswami manje awukuboni kahle wena. Ngicela ifoni yami ngihamba mfethu. Salani nina. Wena ngiyakwazi wena. Uye. Uyena? Salani ixazulula le ndaba le. Wenzeni my brother? Beningangitsheli ingane sonke lesikhathi uwe wena ngiyakwazi wena. Ngicela ifoni ungazelaphi mfo. Eh wena ngiyakwazi. Ungazelaphi. TikTok. TikTok Yeah. ngenzani? Uye. Ngenzani? Uyacula wena. Manje lokho kusho Ubhizi ukuthini nabo lokho? France uye lo. Manje lokho kusho ukuthini? Ngicela ifoni yami bafethu. Hayi ngeke Ha, bafethu, ngicela ha, ifoni yami. Hayi bo wena. Ngicela ifoni yami mfethu. Ginger mfethu. Why- Bamba why- umusa why- kanje. Hayi bo. Ifoni yami mfethu. Wena ubaba umusa kanje? Hey. Ngifuna ifoni ikuya ngithi ifoni yami. Ayikho Ubusa athi ukhiphe ibuko ke manje Density siyakholwa is ke a manje tool to record your mntanami. DJ set Anyways, and let's go master what's it up after. lapha amantombazana achitha Density connects to DJ decks to record a set. Rather than recording Ashita audio, ngempela it lawo. Damn it. Yes. yes. Sibone ke ayikho la. kuwa ngithi ngicela ifoni yami bafethu. Awu, khipha ibuko Sicela ukhiphe umusa. ifoni leyo. Siswami uyafeba wena. Angife akusukufeba lokho. Uxolani pho. Asimfonele phela uxolani. Asimfonele. Ya simfoneleni. Asimfonele. Yeah. Uyafuna ukuza uxolani ukuthi Yeah. uthini? Mina ngifuna ukuzwa amapentshi yinto engizoyizwa ngibona amapentshisi efonini yakho ngibona u-I love you yinto engizoyikhuluma. Yini enye oyibonile? Yinto ekumele ngiyikhulume. Yini enye oyibonile? Yeah. U-I love you. Ngibona I love you amapentshisi yini? ebana, Mantombazana no, I are so love you, yinto ekumele manipulative. ngiyikhulume. Ukusho emntwini ukuthi I love you akusicala. Mfethu, ngicela Hawu. ifoni yami mfo. Ngeke ngicela ifoni yami bafethu. Ngicela ifoni yami bafethu. Ukahle wena. Why Hayi, ufuna ifoni yakho kangaka? Wena ngiyakwazi. Ngifuna mfethu ngifuna Hayi ifoni ngeke yami. ngeke nkosi ngeke nkosi ngeke nkosi ngeke ngeke ayiti. Ngifuna ifoni yami. Uzoyithola ifoni yakho. Ngifuna ifoni Emusa yami. umhalela eh? Buthi ubuka kanjani? Umhalela umusa. Ngeke nkosi ngeke nkosi ngeke ngeke ayiti. Ngifuna ifoni yami. Uzoyithola ifoni yakho. Ngifuna ifoni yami mfethu. Uzoyithola. Ngifuna uyihloseni ngokubuza la yinto Eh, vuma ukuthi ubuyihlosile. uwe. Yinto ubuyihlosile ngokubuza la mfethu. Mfethu wena angithi usuyibukile. Uthethe uhloseni Ayami mfethu. Ubukile ngithi Uyibonile. ifoni engaka. Uhloseni ngokubuza la. Uyibonile. Mina ngicela ifoni yami bafethu. Sithwathwa wena. Sithwathwa wena. Ngicela ifoni yami. Hawu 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 hawu. Mo. Hayi ngicela ifoni yami. Sithwathwa. Sithwathwa. Ifoni yami. Sithwathwa myeke. The one and only cow baba. Buka nje. Myeke. Buka nje. Wena man. Adlali kumusa eh. Mina ngicela ifoni yami bafethu. Sithwathwa wena. Sithwathwa wena. Mo. Myeke. Hayi ngicela ifoni yami. Sithwathwa. Sithwathwa. Washa. Sithwathwa myeke. Ngicela ifoni yami bafethu. Look. Washa. Ngicela ifoni yami. Look. Ah. Ufuna kubenza Ah. Ifoni izongibulala Sithwathwa. bafethu. Ngibambe inkunzi Phathisa noma nenzani, kwentombazane. bafethu. Ngifuna ifoni yami. Awungilaleli, Ngibambe awungiphi inkunzi ifoni. noma nenzani. Ningibambe inkunzi noma nenzani bafethu. Eh? Yabo I believe I can fly. Yazi welcome. Yazi ngicela umenzeni. Awumxukuze nje. Awumxukuze. Awuyixukuze. Hayi hey hey nkusa position nyana ke lo. Yazi welcome. Yazi ngicela umenzeni. Usaposition nyana ke lo. Awuyixukuze. Awumxukuze. Eh la futhi sis. Down. Oh. Umthetho wena. Ngicela ifoni yami. Thobela umthetho. Mfethu, Last 30 seconds my brother. ifoni yami mfethu. Uthobela umthetho wena. Ngicela ifoni yami. Thobela umthetho. Mfethu. Ivule. Uyayazi iphini yayo. Ngiyayazi. Uyayazi ivule. Mfethu uyangazi kahle wena. Ungibambe. Uthwala. Hawu, uyishintshile, uyishintshile. Uyazi ukuthi manje ngagcwala amatekisi la mfethu. Aphi? Aphi? Uyazi mina ngafonelwa umzala manje mina bagcwale la. Omzala bakho bakheshapha kubani? Usuyisusile mfethu. Awumazi ungwenye wena. Usuyisusile mfethu. Omzala bakho Uyazi ukuthi ngagcwala umzala la manje. Ngagcwala amatekisi Bakheshapha omgabadeli kubani? la mfethu. Omgabadeli Uyakwazi lokho? bakheshapha la. Ngithi uyakwazi ukuthi ngagcwala amatekisi omgabadeli nangilwisa madoda. Bakheshapha la. Nangilwisa bafowethu. Bakheshapha la. Nangilwisa. Ngiphethe irenki Ngagcwala yonke. amatekisi omgabadeli la bafowethu. Uyakwazi lokho? Uyona sithwala. Ngagcwala amatekisi omgabadeli. Miyeke, miyekeni, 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 miyeke Musa, miyekeni, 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 Musa, miyekeni, miyekeni, miyeke, miyeke, miyeke Musa. Miyekeni, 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 miyekeni. Thwathwa yekukulu. Cela ifoni yami. Cela ifoni Kanti yami. Snow White yini manje? Thwathwa. Baby, khuluma nalabantu la. Hey man, sokuvela umkhaba manje hey. Vula ifoni ke. Khuluma nabantu bakho. Vula ifoni. Vula Cela ifoni ifoni. yami. Vula Cela ifoni. ifoni yami. Vula ifoni. Vula ifoni. Letha ifoni yami ngihambe. Ngifuna umkhinye mfethu uma engayivuli le phone yazi. Ngifuna Cela ifoni umkhinye. yami. Ningibamba inkunzi bafowethu. Nxa ngoba Vula nishiya qonda. ifoni. Bobona abafowethu. Ngicela ifoni yami bafowethu. Vula ifoni. Ngicela ifoni yami. Vula. Ngiyeka mfo. Vula ifoni wena. Ngiyeka mfo. Lo ndoda. Lezi imungulu zakhe engakwazi ukukhuluma. Yabo lezi imungulu Ifoni. lezi. Vula ifoni. Vula ifoni. Hawu. Mine ngivulisa ifoni Ivule. ngenkani. Vula ifoni. Hey. Yini binzima? Asekadubile my Shona brother. uma ufeba mfethu khona sizokuyeka singayitsheli. Okay. Ngikhuluma na namamodel la, amamodel. Amamodel. Amamodel engishutha nawo baby. Sithando sami. Hayi. Baby. Hlehla. Baby ngikhuluma Hlehla, namamodel. model. sithando sami. Sikachaza. Amamodel lawo baby ngikhuluma nawo. Type lapho uthi I love you. Chaza before the search. Njengomuntu Ha? one-fame baby uyazi abantu. Hayibo. Wamemeza Hayibo manje. kade ngibasola vele. Baby amamodel lawo. Vela ba- Uthabiseng. Baby. Ehlisa umoya Baby, sisamakhaya. ungakutshela Again la nisho negama li sexy. Again la. Sikhuluma. Ubani umbali? Awumbalike for the streets. Ubani umbali? Mfethu kudlala wrestling One. noma kwenziwani la? One uNthabiseng, two uMbali. Uthato. Ha. Ngiyeka mfethu. Obani Ndoda labo? ubani uLwanda? Amamodel lawa. HIV. Uthi I love you kodwa. Mfethu ngeke uhlale ungancomi umsebenzi wemodel mfethu. Awungene kuNthabiseng kade ngikusola. Ngena kuNthabiseng, ngena kuNthabiseng. Sami khuluma iqiniso Khuluma. baby. Ha, Baby, if you want ngiyacela. yani ibinani if you want. Ngiyacela ukukhuluma Ibinani iqiniso. if you want. Ibinani if you want. If you want ibinani iqale yamanje kuseni. Kuyini khona leyo nto leyo? Hawu awusayazi manje. Yini le? Eyasekuseni. Eyasekuseni. Yini leyo? Uze uthi awaze wangigeza amehlo. Lesithombe Ugeze esi- ngani? esivalwayo. Ugeze ngani amehlo? Bheka manje ngingachazi ukuthi kwenzakalani. I-wallet yona yayizolo. Yo. Umuntu wami. Hey, fusek wena. I-wallet Madoda. I-wallet Akanilethela nami yayizolo. ngifonele iy'nsizwa zangakithi mina. Ah, Shube i-wallet kuliwe yayizolo. okungcono. Akuliwe-ke bafowethu. Ngokushaya wena, Akanilethi ifoni ngifonele iy'nsizwa Kahle, zangakithi mina. Kuliwe kahle, okungcono. Gonkonza Akuliwe-ke uma kumele kuliwe mfethu. Ngokugonkonza. Ngisuka la nisho khona ngisuka la. Ufuna ukulwa La. wena mase indaba Njengosuka la. zakho ivela. Ngithi Eh, bafowethu ufuna akuliwe. ufuna Makumele kuliwe akuliwe. Ufuna ukufaka insizwa zangakini enkingeni sekini. Kuliwa kanjani? Kuliwa kanjani? Kuliwa kanjani? Kuliwa kanjani? Akakuhloniphi my brother. Kanjani? Kushaya isicathulo. Ngisazoba famous sithando sami. Ngiyohamba nawe ngiyogudla nawe amazwe. Ayinangempama. Omelika Abanthabiseng bona. Onthabiseng bona bazobenza Abombali bona bedansa uzobenzani? bemodela bona. Amamodel Labantu lawo laba oshutha sijoli nawo. nabo, mfethu. Nenzani? Siyashutha. Nama viewer Buka lo my brother, buka my brother, buka ibodyguard. Limbambile sinqa sanyakaza sika my brother. nenzani? There's a lot going on there. Hawu, nama viewers. Phela if ngiyashutha kumele nami ngiwabona ama picture khona. Angilamlela mfowethu. Eh, akulamleleleni. Ungamfaki endabeni zakho Ungayingeni, zokuphela. Ungamlamlela mfowethu. Ungamlamlela kanjani? Ungafaki, Uyakhuluma. Mfowethu angilamlela Eh, eh, bangifakanye Eh, eh, bangihlanganyele. ayikho into esekuhlanganyelwe na ungangeni. Ungangeni endabeni zakho yafeba lo. Bangihlanganyele. Hayibo, hayibo. Ngingachaza. Chazani. Ubungathanga usemakhaya last week. Bengishilo. Oh, wathi ngize endlini because unomalume wakho ubunonthabiseng the whole week. Bebuye ungicela ingasese. Ah. Bese wena wabona ukuthi ngcono uthi kimi ubusemakhaya. Ubusenquthu iviki lonke last week kodwa ubunonthabiseng. Umbali, ah, ah. Fusek wena. Umbali Hayi yena. igoli likhulu ku. Fusek. Kanjani kanje? Sister uzoqhubeka utshole naloyo kwenza nje. Ngiyamyeka. Nika lo ifoni yakhe. Akatshintshi uyabulala Thatha ifoni yakho. Thina limeni bafowethu. Angisafuni. Uzoqhubeka uhambe naye manje. Asale, akasale. Uyachitha naye. Ngiyahamba. Ngiyahamba, angisafuni. Uma ungambona uNthabiseng, uma ungambona uNthabiseng. Phelile. Phelile. Mvuthu. Yo, waziwa yonke ikasi lakhe bayamazi. Futhi muhle kakhulu, uthandwa ikasi lonke. Umudlela ngimthabiseng wazi ukuthi kahle umthabiseng Umudlane wazi. buka uthola uthola utswayi esilondeni. Bye bye. Bye bye. Eh, relax. Ha. Sister, sazoqhubeka wena ujole nalo. Angisamfuni, Yeah, angisamfuni. yeah, ayikho, yeah, ayikho into yakho. Ngithabise kubo bonke nombali pho. Ulungisani, ulungisani. Solungisani. Sowumoshile. Le ngane leyo Sowumoshile. siplanani nobo omncane. Ah, ah, ubhizi, ubhizi nabo Siplan Nthabiseng. uyoyilobola le Wena- ngane yabona wenza lento Yo. le. Mfethu, odila nawe umgabadeli bephelele. Lalela, umgabadeli. Mafunga umgabadeli bawudila nawe mfethu. Bephelele. Ngiyapheshukelwa ngenxa yakho. Uyakwazi ukongwenya. Ngizopheshukelwa ngenxa yakho. Uyayibona, uyabona ama-Porsche awu-3 bengitshela ngawo lapha. Mfethu, Hawu wena uzobona Ah, awusali, Ngiyopheshukelwa ngenxa yakho mina. angisamfuni nje. Ngiyopheshukelwa ngenxa Ngitshele yakho. sister. Angisakufuni. Snow White angisakufuni. Awukwazi, awukwazi. Shuthi lento Sala nabo ubufuna yenzeka le nto. Nthabiseng. Unthabiseng uyafa. Ubuyisebenzisa nje. Awuyafa vele. Ubuyisebenzisa nje icondom kuNthabiseng njengoba efa. Anizwe lo muntu ngisebenzisa Yazi my sister bamenzanga yonke lento le ngesikhathi sifind out ukuthi uyacheat. Kodwa uma brother yena bakacheat ku wrong. amakhondomu Wrong. mani mfethu. Heavily wrong. Usukuluma imic. Ha. Oh, Cishe kwahamba iy'ngane zaJinja. check. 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 Nombali. Nthabiseng. Sister, hamba wena sister. Sek wena. And wena Uvuvusa azorequestela my sister. Ukuze nepali la kuyikhanda lakho libe lingaka. Wena Snow White, leli khanda lakho ligcweleni la. Ngifuna ukuyoxolisa. Aningiyeke ngilungise umuzi wami bafowethu. Sister, ufuna ukuhamba wedwa ngithi? Thanda lento lemenzeka kuwe. Hamba. Hamba. Musa ngicela umgada akekho safe. Uyayithanda menzeka Eh? kuwe. Ah, Musa. Inkinga yakho uwe. Uyayithanda lento menzeka kuwe. Ngabe uzehlisile waxolisa. Mfethu ufuna Ukuphusha ifilas. Uphusha ifilas uMusa. Miyeke welcome. Bamba nokubamba. Hola. Okay. Miyeke welcome uxolisa. Miyeke yena axolisa. Miyeke Musa. Uthi uzongithengela ibhodlela. Sekakadla uMusa. Mbambe. Hawu. Hawu. Umrapper njalo lo. Ha ha ha. ha. This My sister cheats game, nje ndoda wenze njani manje? you're not ready for it. Uyahlaza ke manje njengamadoda wenze njani ke manje ndoda? Guqa kanje. Mfethu, Hey bana. Musa umbamba man. Eh no, hey, Snow White. Ah, bhuti. Let's Shuthi khekhe liyakhekha lapha mfana, eh? Bhodlela lani mfethu. Uthe uzongithengela Ayibo. ibhodlela ngithi mawuxolisa. Anihamba anihambe mfethu lungisa iy'nkinga zami. Ngeke ikhekhe lenza ulove enze nje. Bazothi ngiyabhodlela. Ya, uthe uzongithengela Ngiyeke. Uthe uzongithengela ibhodlela. Epalini lo muntu lo. Eh, uthe uzongithengela ibhodlela njengoba ngitshela. Ya, uthe Sijike esendlini ngiyacela. Eh, musa ukumdonsa. Mana mana. Musa ukumdonsa. Bebe ngiyacela Hayi ke, angiyamadoda angiyamadoda. ngiyakudedela. Yabona ngizobadedela bakubambe. Musa ukumdonsa. Nyekele ke nyekele. Musa ukumdonsa. Hamba ngizoza. Uyayifuna le ntombi? Uthi hamba uzokulandela. Uyayifuna le ntombi? Angiyifuni. Uthi hamba Uyayifuna le uzokulandela. ntombi? Hamba uzokulandela. Hamba ngizokulandela. Hamba. Uyayifuna le ntombi mfethu? Hamba uzokulandela. Uzobe sekamququdile uMusa. Uchithe Uba naye kusho ukuthi lo. Hamba uzokulandela. hamba ngizokulandela. Hamba. Hamba uyakubona hamba. Ngikubhekile. Hamba ukubhekile. Hamba. Hamba. Hamba kanjalo. Hamba kanjalo. musukhala hamba. Hey, Ah, my brother. Snow White. Unjena vele uhleze ekhala. Ha. Uzoze unyibilike Snow White. Hawu. Musukhala man. Hawu. Hayi bye bye futhi sasokhala. Snow White. Hawu Musa kakhali kanjena. Musa phekwakhe. Come on Musa, hamba striker boy. Snow White. Striker. Musukhala man. Musukhala. Namadoda agqoka amaduku namacici. Musukhala. Siyakhala njalo Yabona into indoda. yenzayo. Snow White man. Ha ha. Snow White. ha, ha, ha. Animnike itemu. Liphi itemu? Musukhala man. Snow White wena. Quzu. Hawu! And that's the worst way to go I out. take me boy. home. Asafuna DJ, take me home. Ray the car. Thank you for tuning in, guys. Bekhala ke namhlanje. Anyways, this score went up as well. Girls versus boys. Ukuthi ubani uchitha kakhulu eSouth Africa. Uyafeba lo ngaphandle. I'll see you in the next episode. Peace out. Pa!